Ake sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelela uNjabulo waMkhonazi. Ngime lapha nendodana yeqhawe ubaba omkhube. Mfowethu kunjani? Ngiyaphila. Kunjani? Ngiyaphila. Mfowethu njengamanje sila eBrisco Junction uhamba nobaba wakho nizoperforma ingoma zakhe. Lokho mhlambe kuke kuphatha kanjani njengendodana yababa wakho? Kungiphatha kahle kakhulu ngizizwa ngijabulile enhlizweni yami. Ngizizwa ngijabulile kakhulu. Angazi okuye nje ngathini. Yebo. Mfowethu umncane ngalendlela exakile but sike sakubona uhamba namaqhawe onjabulo langa ni dansa laphana nimemeza e-studio. Lokho akukuthusi njengentwana encane ukuthi hayibo sengiphakathi kwabantu abadume kangaka ngincane kangaka. Hayi lokho awungithusi. Awungithusi nje lokho kusuke kubala nje. Yebo. So ngihambela nje nabo. Yebo. Ufunda kusiphi isikole? Ngifunda eBuseni Primary School. Primary school. Okay, obaba mhlawumbe abantu ongababingelela endaweni yangakini abazokubona njengamanje ukuthi hey obani mhlawumbe bayokaseka kakhulu. Obani ungabasho nje ukuthi hey ubani ucela ukubabingelela amagama abo mhlawumbe. Ngeke wazi. Ngeke ngazi. Ngeke wazi. Alright, ayisakubona kakhulu ntwana. Uthi ufuna ugrade bani? Yebo. Ufuna ugrade bani? Ngifuna grade 3. Grade 3. Yaphusha esikoleni. Yebo. Ngenzekani ngalinye ilanga mhlawumbe sikubone nawe ususe studio ukhipha ingoma yakho. Yebo. Ngenzeka. Angenzeka. Uyafisa ucula nombaba wakho noma uzocuла nabanye abantu wena? Ngiyafisa ucula nobaba nabanye abantu futhi. Alright. Cela nje sithi Maskandi Magazine bese sivalelisa. Maskandi Magazine. Siyabonga mfethu.